Kumagumba manomhlaba zindlondlo ezinhle indlondlo lekhulumayo sanibonani indlondlo. Ngiyathemba ukuthi niyaphila nonke lapha enikhona. Namhlanje ngithi umlayezo nje omncane engikhanda ukundlulisela wona ukuthi singabantwana bamakhosi kunesikhathi la esinzima khona esidlula kusona, isikhathi esinzima la sidlula khona eintweni la sihlaselwa khona izinto ngathini, especially mhlambe ezobumnyama eyifike nje zikuhlasele, izimpi, izinto oyibonayo empilweni yakho akuhlangani, usabathe uthi yahlanganisa kuhlangani, usabathe uyalungisa ngendlela ofisa ukulungisa ngayo akwenzeki. So nje sikuleso sikhathi wenze njani makuleso sikhathi? Wenze njani masikufikela kuwe isikhathi esinjalo sokuthi la udideka khona ungasazi ngempela ukuthi ngithathe ngihlanganise nani, la udideka khona wenze njani mntwana wamakhosi? Kwesinye isikhathi sike sisho ukuthi ungakhuleka kakhulu ngalesi sikhathi kunzima, bese ethi omunye mina uma ngabe ngikhuleka ke kunzima angibe ngisakhona. Omunye uzosho yena ukuthi mina uma sengikhuleka ngempela sengithi ngiyakhuleka kuphela amazwi kuphele ngoba ngisuke ngixakekile. Omunye asho ukuthi mina ngiyakhuleka kodwa ngikuzwa nokuthi umkhuleko uyapi. Kulungile uma ngabe uzwa ukuthi awukhona ukuthi ungakhuleka, uma uzwa ukuthi mhlambe ngalesi sikhathi makuthi khuleka uzibona uphelelwa amandla, uzibone uphelelwa indlela yokukhuleka, uzibone ukuthi mawuguqa ngedolo ubone ngathi akusaguqeki. Uma ngabe uthi uyazazi ukuthi hayi ngiyakwazi ukukhuluma namakhosi kodwa ngaleso sikhathi kungakhulumeki ngenxa yento ekushayile esenhlizweni, ngenxa yento othe wena mawubona izinto zakho ukuthi uyazihambisa kahle kodwa kwabhimba kwangahamba ngalendlela obucabanga ngayo. Wenza kanjani ke lapho? Yikuphi la udlula khona? Yikuphi la olungisa khona? Wenza njani? Mina ke ngizoza kuwe ngithi uma umntwana wamakhosi vele siyalingwa, kunezilingo, kunezinto eziqhamukayo kade singayilindele zivele nje sikhaleni zishonise phansi, kunezinto lapho ubone khona ukuthi yabona ke manje ithemba ngisesenalo liphelile lilahlekile. Wenze njani lapho? Ziningi lezi zinto lezi ezenza siyalingwa kahle kuningi okuvelayo, kuningi okuvelayo kubantwana bamakhosi. Kuningi ngikubonile futhi okwakuvela kumina bese manje sengiyisikhathi sokuthi manje ngikubone kubantu engibancedayo engibalekelelayo endleleni. Manje mase singikubona lokho ukuthi kwenzeka ngithi Nkosi yami nayi lento le yayikhona kimi ngalesa sikhathi, nali leli themba engase ngililahla nami ngithi ayikho lento engiyenzayo. Angithi kwesinye isikhathi siyatshelwa la endlebeni zethu ukuthi uyahlanya lo ayikho lento ayenzayo, lo nje ayikho. Abanye basitshela ukuthi la ekhaya ayikaze yabakhona lento. Nawe ke manje ngaleso sikhathi leso mawusuhlangabezane nezinkinga sekufika leyo nto ke ukuthi manje la kuwe sewubuswa yilento eyayishiwo kuthiwa wena ayikho lento, uyayihlanyisa lona uthi unamakhosi, lona uthi unani. Abanye bathi lento la ekhaya ayikaze yababikho nje sidalo iqala ngaye. Manje uma ususenkingeni lento iyabuya kuwena, ibuye ize kuwe lento igcwale la ithi hayi babeqinisile ukuthi mina nginayo lento, babeqinisile uma ngabe bethi babeqinisile. Ufanele umunye nomunye wethu kufanelekile ukuthi ahlale phansi akhale, kufanelekile ukuthi uma ngabe usubona izinto zakho zingahambi ngendlela kepha wena uyazilungisa kodwa ayihambi ngendlela, kufanelekile ukuthi mawuhlale phansi ukhale, kufanelekile ukuthi mawukhiphe konke okungaphakathi ukhale, kufanelekile ukuthi uhlale endlini uyiqoqe, uyibone, uyibuyise, uyibheke ukuthi kambe mina ngubani. Yebo noma ngabe usuyidawuthile ukuthi mina vele lento lena kushuthi ayikho, yebo usuwakhiphila amazwi emlonyeni wakho okukhombisayo ukuthi vele ubushayekile futhi ubungacabangi ukuthi uzoshayeka njengomntwana wamakhosi, futhi ubungacabangi
ucabanga ukuthi ngendlela owenza ngayo kahle ingafika lento kuwena, kodwa isifikile-ke wenze njani? Guqa ngedolo. Noma ungathi amen phela sekwanele. Uma ngabe kuwukuthi uguqa ngedolo uyeza ukuthi kuphelile akusekho kuwo uzokusho, hlala phansi uthule. Kudingeka leyo moment kuwe yokuthi uthule, kudingeka lento ukuthi mawuzithole, mawuzizwe, mawulalele lengelosi engaphakathi ikhuluma kuwena. Kudingeka ukuthi mawuthule, thula mangabe ukuthi thula. Uma ngabe ubona ukuthi awusafuni nokukhuphukela endaweni yamakhosi uyokhuluma khona, uye kubi uyobahlupha ngoba phela manje ukwatile, ucanukile, kulungile, hlala kuleyo ndlu hleli kuyo, kepha thula, zithole kuwe wena othi ukuthi thula ndlondlo. Uma kuthi thula kuwe, thula. Indlondlo enye makuthi yona iguqe ikhuleke kakhulu, ikhala imemeze, khala guqa ukhale memeza. Uma kuwukuthi kuwe ndlondlo kufika ukuthi uthi Nkosi ngilahlekile, bamba isandla sami ungilide, konke ngikunikela kuwe. Thatha lesi sandla sami ungibambe, ungidonse, ungise lapho ufuna ukuthi ungise khona. Yebo baba, ngiyavuma konke kwenzekele, konke okungenzakalele ngiyavuma, ngishayekile, kepha moyo ingcwele lekelele yami impilo. uNkulunkulu wamazulu, uNkulunkulu menzi wezinto zonke, lekelela mina. Makuthi kuyavuma ukuthi mawukhuleka, ngoba vele ilapho esiyophephela khona, ilapho esiyokhuluma khona noSonini nanini, ilapho esiyokhuluma khona noMveli Nqangi, ilapho siyokhuluma khona noNkulunkulu umenzi wezinto zonke. Bese uNkulunkulu asipholise. Kodwa mayizokupholisa, akasho ukuthi ngizokupholisa, awulizwa nalelozi, kodwa uthi kodwa Inkosi ngabe ngenza, uzibona usupholile, uthi awe kambe ngidlule kanjani laphaya, yilapho ke yena asebenza khona, yilapho khona yena omnikeza indawo ukuthi yena akathatha indawo, nikeza amakhosi angibathile indawo, akudonse, akulide. Musu ukufuna ukulida amakhosi, musu ukufuna ukutshela amakhosi ngezinye izikhathi ukuthi mawenze njani kuwe. Uma ngabe usubona ukuthi ukwenze konke, wawalida amakhosi, wawatshela ukuthi wena ufuna lokho, wawatshela ukuthi ufuna lokho, manje sekuyisikhathi sawo amakhosi ukuthi mawakhulume phezulu kwempilo yakho, bese uthi wena ngeke lento le. Lutho ndlondlo, ngicela mawuzifune, mawufuna uNkulunkulu, mawuguqa ngedolo, noma ungasaguqanga, thula, uthule, ukhulume ngaphakathi uthi Inkosi ngizinikela kuwe. Ngizinikela kuwe konke kwami, uqobo lwami, ngithatha lonke uqobo lwami, thatha konke ngokwami, phela nje ungilide, ungikhombise la ufuna ngiye khona, ungibambe isandla sami, ungiluse. Ngicela ukuba mangiluswe nguwe manje, kusukela manje. Ngicela ukuthi mina mangilalele wena ukuthi uthini kumina manje, kusukela manje. Nkosi yamakhosi, ngikwenzile konke, ngazama, maybe bengingenzi kahle, angazi, kepha ngicela ukuthi kube wena owaziyo ukuthi uhola mina ngendlela ofisa ukuba mina ngiholeke ngayo. Yilokho nje. Mbize uthule, makungavuma ukhulume, mbize uthule. Uma kuvuma ukhulume, khuluma, umbize, kube uyena ozokuthathela izinqumo manje, kube uyena ozokulungisela lempilo yakho njengamanje lekuxakileyo. Uma ngabe ukuthi awukhoni ngisho ukukhuluma, sondela endaweni yamakhosi, ulayite lelo khandlela. Makuthi ungalikhanyisi, yenza lokho okukhuluma kuwe ngaphakathi. Ilento engeke ngisho ngithi zindlondlo, lalelana amakhosi mayekhuluma nani ukuthi athini. Ngoba makuthi ungalikhanyisa ikhandlela kusho bona, uma kuthi wena ungayishisa impepha kusho bona, uma kuthi kuwe musu kwenza ukuthi nokuthi kusho bona. Awukunika amakhosi indlela okufanele akulide ngayo, wena bese ulandela amakhosi. Ngiyabonga indlondlo ezinhle. Namhlanje ngivukelwa yilokho nje ukuthi nginitshele, nginipholise ukuthi phola. Uyabona manje udinga ukuphola, udinga ukwamukela ukuthi uphethwe. Ndlondlo.